nawa ke lama message base. Kukanjani nama phone call akaphenduli. Baphethe. No angizile mina mngane futhi ngizocela usizo lakho. Yazi laba fanele ngiziphuthe ngathi mhlawumbe nganasekhaya ngoba ngizibheka ngivela kubafana. Bafu, isivela aqoma inkinga mfana manje. Ngiyazi ukuthi hayi ngoba imthanda, bethi ithanda wena futhi yabo leyo. Manje bathi bengicela ukuthi ubuyelane la, futhi ngeke sakuhlupha futhi kuthembisa. Azi ngizwisise kahle lento. Uthi mina ngibuyelana noAsana. Ngicela bandla futhi ungakwazi kodwa. Yini ke manje sekushintsha umqondo? Futhi ile ndibili shascool seni uzodlula qedwe kusasa le doctors yabo. Buka. Cela bo. Hayo dai, besilima impela amaqhuzu obani. Uba isilimo wena. Usentshela mapha kusakusiza mina uzoqhubeka besilima. Uyazi lo mjisa lo. Behleze khona for inganyakeni. Bekhona kathi kusanda kushona ioledi. Eyiduduza ikhala esifubeni sakhe. Ayithengele ukudla phinda incenga ukuthi idle futhi. Nasikhathi somzima sama exam ubekhona. Lo mjito beyifisela konke ukuthi inganyakeni njoba nawe ifisela ukudla. Uzombonga ngani igcineni ngenduku. Ayikhuleka mfethu ngizokhuluma naye kusasa ntambama. Ngiyabonga mfethu. Yazimungithintana vele kulumela kuthi angale ngibizo mama. Yazimungithintana vele kulumela. Ayazi bese ngiyofika. Uzohlala phansi. No, right in me. Kwenze njani dad? Angafuna ukukhala phansi. Lento kuyenza izolo uphethe speak uma ephambi kwegesi lasekhaya udla ama-VN nje ngiyakuthandaza ibingena sidinga kanjani. Okay. Yebo, buzothi sekuthiwa amaqhuzu bephuma. Ngimbonile ehamba nomzala wakhe izolo. Ngibona bephethe ikhwama ezikhulu futhi bengazi ukuthi wena. Okay, ukwacabanga ukuthi omakholweni bazothini bona? Angicabanganga ngiyazi. Kodwa wenda positive side, ukwazile unblocker sahlela sohlangana nawe. Okay. Noma hlephula ujelile yonke into. Yazi bafuna into ezomela ekutshele yona. Kahlahle yonke lento eyenzakalayo iplan yakho Asanda. Asanda ufuna kube ngathi ujola noSkhova kade lutho abajoli. Kahle kahle ufuna kubasele kumaqhuzu khona ezobona ukubaleka kwakhe empilweni yakhe. Uthesela bonke lo kushola. Hawu, njalo Asanda ukuthi engaqali ukutshele wena. Okay. Noma qhuzu uthe noma sesingabuyelana ke yabo. So mama ngasho ukuthi plan yakhe isebenza. Ukwenze njani manje dad? Apex. Kunento ekumele ngitshele yona. Okay. Cela ungayizwa kabi lento le. Kodwa mina sengithanda uSkhova manje. After get time enze phasi kam now. Ungenze ngambuka ngenye ihlo. Apex, ngize kuqambela manga. Umjito right, unothando nenhliziyo enhle. Kodwa mina noSkhova ngizizwa ngenye indlela. Ngizizwa ngivikelekile. Yazi zonke uthi usem. Umuntu uzolibulala eqedi kusasa lakho. Ekushiwo ngenalutho. Wazi ngani futhi ukuthi ukuthandela wena kade akuthandela inhloso zakhe. Vele nami ngimsandela zona lezo inhloso zakhe ngimsandela zona. Yazi bengithi uyadlala. Kade serious ngoba uSkhotheni wakho. Yeah, ngi-serious. Mina nansi ne-3 in a relationship. Uzoshiya ngenxa Skhotheni. Yeah, why not? Mina nansi nomlando. Uthathe phela ufake ezikoleni vele kufundwe ngawo. Sukhuluma nami kanje yasana. Sekuxophana. Ngiyaxolisa mama. Inkosi yami. Ngihlulekile uvikele uthando lethu. Ngiyazi ukuthi ungaphephile uma nami. Ngibe yisinema ngangenza lutho. Kodwa ngicela ungayenzi into ukuthi kumele ngixolane nawe. After lo 3 months singekho sobabili, bengizizwe ngathi ngiyashona. Ngifana nofish ongekho emanzini. Ungekho empilweni yami anginayo impilo. So ngicela ungayenzi lento ukuthi mina ngihlula. Mapex, wayeke lento enzayo. Ngiyacela. Mapex, let me get it straight. Sizingalutho ukuthi uguqile umile uyahleka noma uyakhala. Ngiykusenzeka lutho. Mina manje sengijola noSkhova. So yekela le drama oyenzayo. Angazucathi senze noma ngisiphi movie la noma. Asana.